I prophesy. Oh, yes. My God will raise you out of nothing. Oh, yes. uNkulunkulu esimkhonzayo uzokuphakamisa namhlanje. uNkulunkulu esimkhonzayo uzokuphakamisa izinto izinto ezifakwe la phakamise. Uhamba nabani ma? Uhamba na uyini kuwe? Umzukulu wami. Give me a red oil ngimselise before ngimsise. Shakatatatata. Shalatatata. Kunento ehleli la ehamba la. Yebo baba bayagula babili lo munye uphumela manje nje ntambama wathi Omunye uphumela. uphume esibhedlela izolo sehambile. Uphume esibhedlela. Yebo ukuhlulekile ukuhlala lana. Uhlulekile uhlala. Waphinde ekhaya. Waphinde ekhaya. Yebo. Lo mntwana kunento ehamba la. Kunento ehamba la. And kunokufa ekuphezulu kwabantwana bobabili. Amen. As I saw this one, ngibonile ingcwaba. Amen. Wathi uNkulunkulu mangimsize because kunento eyinyoka efika yangena ngaphansi. Yebo baba. Yangizwa ngithini? Amen baba. Kunento eyinyoka efika yangena ngaphansi yahlala la. Amen baba. Ngiyasola ukuthi nalomunye ngoba uphuma esibhedlela kuthiwa amathumba akhanqamukile. Bathi amathumba anqamukile. Bathi amathumba anqamukile. Amathumba anqamukile. I saw a snake inyoka yentwalo ingena ngaphansi. Ma ingena ngaphansi ngamuzwa lo mntwana egula kunento ehleli la. Kunjalo baba. Lento ehleli la ngimbona maye esibhedlela ifika ingabonwa emzimbeni wakhe kodwa ebusuku kuba nento engathi lala naye bengathi yamrape. Kunjalo baba. Mayingathi yamrape lento kodwa imtormentela impilo imenza babe mina ngimbone yena ezibulala ethatha intambo ezihenga. Wathi uMongcwele ngimsize because mangimbheka kanje uthe uMongcwele ngimzwa lento imtormenta ngambona ethatha intambo besithi kufuneka ayibulale. Lo wesibili uthe uMongcwele ifasimsizi ngoba lento seyimoshe ama kidneys. Kunjalo baba kunjalo. Uzoqala athi ugqirha une problem yama kidneys nesibindi. Kunjalo. Wathi Esibhedlela bamnikeza u-social worker no-psychology ngoba sebethi sebenze konke. Bathi sebenze konke. Kunjalo baba sebemhlinzile benza konke kodwa kubi ngcono. Bathi ayikho into abangabasayenza. Mina ngithema ngibaleka ngezwa izwi lisithi 7 days kufuneke ungcwabile. Wathi uMongcwele mawuqeda ngcwaba lowa kuzogqitha 3 days or 5 days lo ayikhona. Wathi uMongcwele mayiqeda kuyikhoma ngibezwa isitha sijabula. Masijabula isitha sibuza uba wawucabanga ukuthi uzophelelaphi. Kunjalo baba basho njalo. Basho njalo. Kunjalo sebebaqedile. Angisena family nomyeni wami wahamba wangasinda nomfana wami bambulele ngo-23. Bambulele kanjani? Washayiswa imoto nje phuma ekhaya egcekeni ku-driveway. Lefakata. Hey! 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 Lefaka. Hey! Hey! Yasugo. Natole. Yasugo. Natole. Hey! Mnalisephansi ngiyayikhupha basha mamela mama ngifuna ngizwe lento
xa ngiyikhipha lo mntwana yangenelele yangena ngaphansi. Xa ingena ngaphansi yafika yahlala kuye ithunyelwa omnye umama. Njengoba ngithetha nawulele manje ngiyayikhupha kulo mntwana ngiyoyifaka kuye, ngithumelela kuye Yebo. in the name of Jesus. Hallelujah. Rabo. Give me a red oil. Give me a red oil. Come back. Come back. Come back. Come back. Come back. Come back. Nanina. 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 Ngifuna ukuphikisa lo mntwana. Hallelujah. Ngiyophikisa nalo omunye. Ngiyabonga baba. Ngifuna ungizwe mama, ngifuna ungizwe awuzungcwaba kodwa kuyongcwaba bona. Wena abantwana bakho abazufa kodwa ngithi kuwe lo agulayo ngifuna umsesibhedlela after 4 days. Xa befika bazofika amathumbu edibene emuva right. Xa befika bafika isibindi sidibene simuva right. Xa befika bafika izintso zidibene simuva. Not too much. I'm saying now there is a power of healing. There is a power of healing. As I'm telling you now, the healing is starting. Kodwa ababulala nge-car accident namhlanje bazobhatala because azange atshone bamthwebule. Baba yaqala ngami ingozi yemoto. Yaqala ngawo. Ngasinda kwase kwalandela yena. Kathu. When I say to you, pray. Ukubitwe ebulala abazali bakho ingakubulali. When I say to you, pray. Uba izinto ezenzeka kuwe zingenzeke ebazalini bakho nasebantwaneni bakho. When I say to you, pray. Ngoba kunento ukhondolo abathakathi bafuna ukuvala wena. Bashaya wena, bashaya abantwana bakho, bashaya bona, bashaya nabo. Namhlanje siyalivala ukhondolo emzini wakho. Jesus. Siyalivala ukhondolo ekhayeni lakho. Yebo. Siyalivala ukhondolo empilweni yenu. Hallelujah. Namhlanje siyaluvala. Siyayivala le. Angophumelela mntana. Yaqala kuwe le. Yebo baba Yashaya wena. yashaya mina. Yaphunyuka kuwe yeze ekhaya. Yebo eza kumfana wami baba kalo. Yaseyamthatha. Manje bafuna ukuthatha abantwana. Yizwa mina ke manje. 3 days uzobe celebrate wena. Ngiyabonga baba. You are free from today. Lo Ngiyabonga. mntwana lo ngifuna nimnikeze imbiza yegazi, imbiza yomama. Nibe semnika umgijimo bathakathi. Nomunye nimnikeze the same thing banikeze mahala. After today at 1 o'clock ngifuna boyi-2 abantu aba-involve kulo mntwana. Hallelujah. Maba antopra asafa. Hallelujah. Oh yes. Nanina